Nike nibone iy'ngane esizalayo ukuthi zi-spoiled kangakanani. Thina sikhule ushawa inoma imuphi umama noma ugogo okubonayo wenza into erongi. But iy'ngane zethu kunzima nokuthi ingane nje uyithethise ngendlela iy'ngane zethu ezi-spoiled ngayo. Angiqondile ukuthi ngiphakamise ukuthi abantwana bashawe, kodwa ngizama ukuveza indlela thina esakhula ngayo engeke iy'ngane zethu zikwazi ukuyibekezelela leyo nto nokuyimela. Mina ngikhuliswe ugogo, ngihlala nogogo, umamncane, umalume, kodwa bengi-close kakhulu nogogo enosisi wami olamanini. And ugogo wami wayeshayana ugogo wami. And uyashayana ugogo, ngiyayisaba induku, ngiyakusaba ukushaywa. And wayethi mengishaya ngigqome ngibambe induku uswazi. Esikhathi ngigqoma ngibambe uswazi, wayeliyeka uswazi athi nqindi, athi nyawo. And indlela esasikhula ngayo, yes, angisho ukuthi ngiyakuphakamisa ukushaywa, kodwa angikaze ngimkotele ugogo wami, angikaze. Angisho ukuthi ngiphakamise ukuthi ku-right ukushawa, kodwa sengisho ukuthi indlela thina esikhule ngayo bekuthi noma zenzeka izinto ezimbi like ukushawa, ukuthethiswa nani nani. But ogogo bethu asikaze sibazonde, sisabathanda nakalokhu. Inhlahla nogogo sekhulile. Ugogo ngathi una-87 now. Yeah, una-87. So sizwana ngale ndlela kangangokuthi if ngisekhaya mhlambe kunomcimbi or amaholidi nje ngimvakashele, into efike ngibangaze ngayo ngisho kukhona uma ushadile unomuzi wakhe. So uma eshadile uma uthole ukuthi sizoba sekhaya kagogo sonke as a family, sizothi sihleli angene ekhishini abuze, hayi bo, ekhaya mina bangibiza Mane, bathi igama lami uNelisiwe, so ekhaya ngikhule nguMane until ngize ngithole abantwana-ke sekukhona lento yokuthi umakabani, bathi ekhaya bangibiza nguMane. Athi hayi bo, weMane, sengiyolala njalo mina, uzolalaphi wena? Sivele sibukane sithi hayi bo, ngoba phela naye indodakazi yakhe wabhizi wabuza uMane ukuthi ulalaphi. So sihleke nje khona lokho nje. Yeah, but kwabanye angazi nami noma imini engidalwe kanjalo, but khona abanye abakhula kanzima, abakhula bebabambela abazali. Mina ugogo ayikho enye into wayeyenza ngaphandle nje kokushayana, but kodwa ekushayaneni lokhu wayekushaya ngoba vele wenza iphutha. Kukuthi kuphela-ke mina-ke ngangikusaba ukushawa, ngangibamba induku, mase ngibamba induku athi nqindi, athi sibhakela. Hayi, wayeshayana ugogo wami, angifuni ungasho, wayeshaya ugogo wami. Ngihambe ngiyodlala kamakhelwane, ngizothi ngisadlala ngizoqhamuka noswazi, swazi. Athi ye wena, kuyasa yini noma kuyahla? Namanje umngane wami seyethi mangihlangana naye, athi hayi bo, usaphila ugogo wakho? Ngithi mina athi uyamkhumbula kodwa? Sathi sadlala nje sekumnandi, umbone seqhamuka noswazi, sizokufuna sihleke nje khona lokho. But shame, angazi noma bathi nje angikaze ngimzonde ugogo wami. Angani noma mhlambe kuya nokuthi mhlambe wayengishaya ngoba ngangonile, angazi, but hayi induku yena wayeshisa shame, angifuni ungasho, hayi wayeqebula induku, wayeshayana. So guys, please ngicela ni-like, subscribe, ni-like, ni-share. Ngiyanithanda. Love you.